Ngibingelele ngiphinde nginamukele nokubathanda umkhulu masikandi kule channel ke endethela zonke izindaba ezifika ngaso ke isikhathi futhi ke ehamba phambili kuyona ke i-channel ke Esimanzonzo esilethela zonke izindaba ehamba phambili. Ehamba phambili ke njengamanje ke ukuthi ke abalandeli ke bomculo masikandi bakhwele badilika ke kubaculi bomculo kamasikandi ukuthi ke kungenzeka yini ukuthi ke njengoba ke abaculi ke ababili bonke ke behlezi ke ezibhedlela noma ke omunye ke wabo ke ubobo ke umfana webhiki wathola ke ukudubuleka lapha ke eseguli kanti ke naye ke uDSD kade ke engaphathekile kahle ke kuzona ke lezi insuku abalandeli bomculo masikandi bathi ke khona yini ngempela ke umculo ke oke wayihlupha ngalabaculi ke abathanda ke ukugula njengaye ke uDSD kanye naye ke ubobo ke umfana webhiki bathanda ke ukuqhamuka sebeshonile ke abanye ke abaculi baze basho ke ukuthi ke uKhuzani naye ke fanele yabe ke usevelile ke lapha ke kubo ka DSD noma ke usevelile lapha ke kubo kaBobo naye ke ngokunjalo ke umthandeni ngabe ke naye ke usevelile kubona ke labaculi ke abangaphathekile kahle kodwa ke siqinisekise ke ukuthi ke i-CD yakhe ke lapha ke uDSD ke umfuka mhlongo iyaphuma ke ngazo ke i22 zawo ke uMarch umnandi ke ukuthi ke lezi insizwa zombili ke ziya ngokululama lapha ke ezibhedlela nayo ke uDSD njengoba ke ezokhipha ke i-CD ikhomba kona ukuthi ke impela ke lensizwa ke iqinile ke futhi ke isiluleme ukuthi ke ungaphuma ke umsebenzi ke izinga kombukele bengiza nazo namhlanje ke singophathela ezinye ngokuzayo ke siyabonga. Ngikhiphola moya wamina sebemthathile ngikhiphola moya wamina